Sikweletu official cover extended play title Imizamo Yami released date or release date 30 January 2026 ahamba TV lasiphethe iBorn Free uSikweletu Nsizwa yakachiliza uzokhipha-ke another EP extended play okuzoba kungeyesithathu kule 2025 ukhipha ama-EP ayi-2 lena-ke azoyikhipha manje ithi imizamo yami yazi ukuthi i-date sebejahile abantu ukuthi ena-ke beyithole lapha uSikweletu eba-remind abantu ukuthi ningakhohlwa ngazo ukuthi i-date ekuseyiyo le yangeyi-30 January 2026 niphile nje. Lapha-ke uma eveza uSikweletu ukuthi kulo nyaka uhamba nenye intokazi uMzimkhulu ubuya nomkhaya ibiza ngoBrithani asazi-ke noma igama leyo ngoma lithi Mayenzeke, yazi igama lengoma ithi Mayenzeke lapha-ke engakayikhiphi-ke ikhava. Silindele ukuzwa ukuthi uphe kanjani uSikweletu this time around, sibonge nokuthi acule nale ntokazi ayiphe ithuba abaningi mhlawumbe abangayazi sebezoyi-understand-a. Nayo-ke i-brand yayo ukukhula emculweni-ke izokhula. Into ey'njengalezi sifuna ukuyibona ngani zakwethu ukuthi ena abantu benikezwe ithuba. Imbokode yasijabulisa-ke lokho. Nansi i-EP uSikweletu akayikhipha-ke last year before i-Mother of All Maskandi Festival. Ngicathi wayikhipha ngoFebruary if I'm not mistaken. Ithi ena sebeyazenzela iyona-ke iphile iney'ngoma eziwu-5 ihamba kahle kakhulu. Enye yey'ngoma ethi khona ingoma emnandi laphana ayishaya ethi mfana awufuni ukubona into enhle yenza komunye umuntu. Siyazi khona mabekhuluma-ke behlanganisa iy'nkulumo bexuba iy'ndaba, angazi babefuna ukuthi uSikweletu ubhekise kubani ngoba ukuxabanisa siyakuthanda entweni nomaskandi. Yamsebenzela kakhulu leyo EP waze wayiphefoma nakwI-Carnival City leyo ngoma yayimnandi, i-performance yayinhle kakhulu. Waphinda futhi uSikweletu wabuya nenye i-EP ethi No More angazi-ke lapha kuthiwa ithi No More ini, angiyilalelanga kakhulu leyo EP leyo ngoba ayikho ingoma mhlawumbe eyayi-trend cause thina esenza i-content or amavidiyo nje kwesinye isikhathi sinokudozwa nayizo iy'ngoma nje esibona abantu lokhu bey'threndisa laphana ebese nawe uba-ke ne-interest ufike maybe uhlabe kumxhwele ngento ozoyifica phakathi. Koda-ke angazi noma kukhona ingoma ethize abantu abagcina beyiphusha kakhulu, kodwa eyenza kahle yiyo le ethi sebeyazenzela futhi isesemnandi namanje. Koda-ke sifuna ukuyivala lapho-ke le video-ke, kodwa-ke futhi siphinde sikhumbuze ukuthi ena iyeza-ke i-album, not album, EP. Angazi why ngithe ukuthi album extended play. Ushuna sehamba ngawo ngoba uSikweletu lo ama-EP asewu-3 elandelana on the row. Nabaculi abaningi njengoba ngangishilo bazongena kulo shoni lo once kwangena abambalwa. Wonke umuntu kamaskandi usezophuma-ke ey'ndabeni zama-album ngoba-ke abanye iy'ngoma ziningi kodwa bayakhava abanye. Umculo wabo-ke the way umnandi ngakhona bayayidlala noma ziningi abantu abana-stress. Kodwa lezi o-EP uma impela uqondaniseke kahle, hhayi akukho lapho ongangeni khona. Angifuni nje ukukukhohlisa, kodwa-ke siyoyibamba lapho-ke ividiyo yethu sibonga ithuba sesodibana ngokuzayo sesokhuluma-ke khona la kwi-Indaba Sotho TV.